umculi thizeni. Akekho umculi onganamandla okuyotshela umnikazi womcimbi ekudinga esho nemali yakhe ethi ungamqasha ubani avume nalomhlelo womcimbi. Into engekho uviwa ngesithupha kushoda ingoma. Uma ngabe ushaya ingoma abantu bekuthanda mawuqhama ngapha kuthi mbo ngeke ungabike emcimbini, kholelwa kumina, ngeke ungabike emcimbini uyoqashwa ube khona. Ungathi labaculi mawubabona bengaqashiwe ethi ukhishwa umculi thizeni, mhla eseqashiwe akasasho ukuthi ufake umculi thizeni, usefakwe ingoma yakhe ngoba inamandla ingoma yakhe iqashwa, kodwa mayikishiwe umculi. Kungani ngaboni ukuthi ingoma yakhe ngenza kube iyashoda mase ngaqashiwe? Asinimeleni iqiniso bafethu, singabalekeli iqiniso. Anginankinga-ke kakhulu ngoba vele nginkosi yawo wonke umuntu, noma ngabe kuthiwa ubani inkosi yakho. Anginankinga-ke nabanye-ke abahambe bethi nabo bangamakhosi. Oh Nkosi, ubukhosi nabo bunebhadi-ke manje, buzokungena nayo ibhadi-ke manje. Sohlangana nanoma nangabe ubani sethi nayo inkosi. Awu nawe inkosi naye yebo. Inkosi kabani? Akazi naye. Kumnandi nje ukuthi inkosi. Nawe futhi inkosi yebo. Ungakabanika wena ama ngazi. Yabo. Ushaya isigima kuhle. Singishaya ngisho naye ikhehle elihlala lemakhaya engafuna ukucula. Nalo shise sothi linkosi. Afuna umlomo abantu. Cula ndoda. Kuze sekuhlonipha ngamagalelo akho hlo umlindondo ube nabalandeli abaningi uthanda. Ungaveli ukuthi inkosi nje singazi ukuthi inkosi ngani. Ngoba manje phela isigima kuyona iqualification yobukhosi. Yabo iqualification yobukhosi ukuthandwa abantu, ukushaya ingoma enomlayezo, ukujabulisa bonke abantu, ukuthengwa kakhulu. Ungaveli nje ukuthi inkosi wehle emjini uzothi inkosi. Sikwazi inkosi kabani uqatha nje la uzothi inkosi ayikho lonto bafethu. Ngiyacela nje ukuthi singalingezi isikhohlisane. Inkosi ikhona iyodwa iyole. Ngisho ngoba igama lami nguNkosi khona nje. Yebo. Ngaqa nje ngokwazi ukuthi inkosi khona. Ufuna yipho noma yobe inkosi khona. Unkosi khona ngampongose. Phansi kanjani manje abathola mbongo. Okay.